Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka ezalukazini, siyakhuleka emagehleni, siyakhuleka amagumbamane omhlaba, siyavuselela kubo bonke abantu kuzo zonke izizwe, siyakhuleka bogogo. Kunjalo-ke mkhulu. Lo khulumayo uNogada, udokotela uNogada noma Mkhulu Nogada, otholakala eMduka endaweni yakwaSomkhele. Inombolo yami 072 548 7493. Namhlanje nginiphathele isihloko sami sokuqala kwi-episode yethu yokuqala, ngoba sizoba ne-series yey'hloko eziningi. Kule episode yethu yokuqala sizokhuluma ngendaba enkulu, indaba yezizwe, indaba esidide abantu abaningi. Ngiyazi ukuthi sebebaningi abantu bachazile ngezizwe and bayichaza ngendlela yabo. Ngiyazi mhlawumbe omunye khona angakuqondanga ofisa ukukwazi. Nami ngizoke ngichaze ngolwazi lami noma ngokwazi kwami noma ngocwaningo lami mayelana nezizwe. Mkhulu, ziyini izizwe? Okay, right. Izizwe inhlanganisela yemithi esuka ezindaweni ezingafani noma imithi eminingi ehlukene engafani. Uzothi umuntu vele yonke imithi ithawa ngemithi engafani. Yebo, kunjalo. Kodwa uma uzokhumbula, imithi inemindeni noma izihlahla sizibala kanye nezinto eziphilayo, singena phansi kwama-living things, I mean. Right. Uma ingena phansi kwama-living things, okusho ukuthi lento inomoya, iyaphila. Isizwe esithile leso. Right. Siphinde size ezilwaneni ngoba lento izophinde ifakwe namathambo ezilwane. Amathambo ezilwane, lezi izilwane ezahlukahlukene ezihlala phansi kwamanzi, ezihlala phezu komhlaba, ezihamba phezulu emoyeni, izilwane eziningi ezahlukene. Lokho kunikeza izizwe eziningi ezehlukene zezilwane, le moya lezilwane ngoba isuke izofakwa la phakathi. Iphinde lento isetshenziselwe imithi ethile ukuyivusa lento iphile, because isizwe sisuke siphila bakwethu. It's unlike isikhafulo, ngoba isikhafulo kusuke inhlanganisela nje imithi ethile ozokwazi ukuthi ukhafule ngayo, ikwazi ukuthi ihambe ifike lapho iyobe sekuyaphela. Kanti isizwe suke sekuyinto ephilayo. Omunye uzobuza-ke, okay mkhulu, ngizokhulunywa ngesizwe zokuhlola, izizwe zemali kanjani njani. Okay, ziningi izizwe ngokuhlukana kwazo, kudiphenda ekuthenini uma usithaka isizwe usithakela ukuthi senzeni, ngoba leya nto uyithuma yenze lento oyifunayo, ayilenzi iphutha. Okay, khona izizwe zokudonsa, okudonsa iy'nhlahla. Kube khona izizwe zokuhlola. Lezi zizwe zokuhlola zikhipha into ngobunjalo bayo, zikhuphula izindaba ngobunjalo bazo, ziyahogela, zikhulume yonke into ngobunjalo bayo. Kuzoba khona izizwe zokuvika. Lento ikuvikela ubathakathi, ikuvikele ey'theni, ikuvikele ey'ntweni eziningi ezihlukene. Kuzoba khona izizwe zokulanda. Lento ilanda umuntu ohambile, ongaba umathandana wakho, ongaba impahla enjonjiwe, lento iyayilanda. Kuzoba nezizwe zokugada, egada ikhaya, kungaba ibhizinisi lakho noma imfuyo yakho noma yini leyo osuke ukuthanda ukuthi igade ngaleso sikhathi. Kodwa ukuthaka kwakho lesizwe kuye kufanele ukuthi ufake imithi ethile ehambelana nalo msebenzi walento ofuna yenzeke, ngoba isizwe uyasigaya bese kuba nomsebenzi osinikeza wona ukuze sikwazi ukwenza. Lento iyahlanjululwa, lento iyagezwa ukuze iphile, ibe isilwane esithile esiphilayo, esakhiwe ngamakhambi namafutha namathambo. Lento bese iyaphila, bese isetshenziswa ngendlela esetshenziswa ngayo. Izizwe kunale tendency abantu bathi no, izizwe ahlangane nedlozi and stuff. No, izizwe because kusuke kuyisilwane esithile esikhandiwe ngezandla zomuntu, sase siyahlanjululwa. Uma ngabe sizosetshenziselwa inhlahla noma ukuphilisa umuntu noma ukumvikela, siyakwazi ukuthi sicelelwe ethongweni lakhe noma edlozini lakhe, likwazi ukuyivuma lento, liyemukele, kube yiyona ezosetshenziswa ukusebenza leyo msebenzi okumele usebenze. Kodwa angisho ukuthi abantu abasuke bekusho akukhona, kodwa nje angisho ukuthi konke abasuke bekusho akukhona noma akuyona indlela yokwenza, ngoba isikhwama asifani nokwelapha akufani. Siyasiguqisa la isihloko sethu sanamhlanje. Sophinde sithinte kwividiyo elandelayo lapho sobe sesichaza kabanzi, sesithinta indaba yamabutho, ukuthi amabutho ahluke kanjani kwizizwe noma izizwe zihlangana kanjani namabutho.
Ngiyabonga kakhulu ngethuba lokuthi ningilalele. Uma kuthi ukwazile ukuyilalela le video kwaze kwafika ekugcineni, noma wayibuka le video kwaze kwafika ekugcineni, noma iy'thombe engingazinazo angiveli mina due to ikhamera yami ayikho right, ngizosebenzisa kanje, but please make sure that you subscribe. Ngiyanithanda nonke.